Amen. Ngiyabingelela abafundisi bonke. Omama abafundisi. Ngiyabingelela ibandla lonke. Abangani bakaJesu. eSunday School. Ngibingelele omama, obaba, intombi, insizwa, ngibingelele our worship team egameni elihle leNkosi yethu Jesu. Lo omi ngaphambili Phindile kwaDlamini khona la ekhaya. Mfana kaNkulunkulu ngisindisiwe, ngithethelwe izolo, ngenzelwe umusa. Ngiyacela abangcwele sigijime semabhayibhelini ethu siyovula incwadi ngokukaJohane. Sizofunda ichapter number 5, sifunde uverse 8 and 9a. NgokukaJohane chapter number 5, verse 9, verse 8 and 9a. Ofundeka kanje. Ngiyaqosa sizohambisana sicathulisana. It reads as follows. uJesu wathi kuye, sukuma uthabathe uhlaka lwakho uhambe. Wayesephila masinyane lowo muntu, wathabatha uhlaka lwakhe wahamba. uJesu wathi kuye, sukuma uthabathe uhlaka lwakho uhambe. Wayesephila masinyane lowo muntu, wathabatha uhlaka lwakhe wahamba. Bangcwele uJohane, uma indaba yethu sithi rewind kancane siqale nje lapha eqaleni. uJohane usixoxela ngechibi langakubo eJerusalema ekwakuthiwa iBethesda. Kuthiwa kuleli chibi wawusizakala noma ngathiwa uphethwe yiluphi uhlobo lwesifo, kuthiwa wawusizakala. Kuthiwa ke eBethesda babe baningi abantu ababelinde usizo noma ababelinde ukusizakala khona. Babelele nje beyinqwaba, ziyabalwa izifo. For an example nje abashwabene, abakhubazekile, nenyonga. Kodwa lithi izwi noma ngathiwa uphethwe yini, eBethesda wawusizakala. Lithi ke izwi uma eqhubeka uJohane esilandisa ngechibi langakubo, uthi kunengelosi eyayehla izikhathi ngezikhathi izamazamise ichibi. Kuthi ongene kuqala uma eqeda ukuzanyazanyiswa bese yasinda. Kuthiwa ke amongst those ababelele lapho belinde ukusizakala or belinde ukusinda kuleli chibi, kwakunendoda eyayisigule iminyaka engu-38. Yes. Bear this, saints, bear this. IBhayibheli alikusho ukuthi wayesehlale echibini 38 years. Lithi wayesegule u-38 years, of which ingenzeka ukuthi the first 10 wawugulela esibhedlela, the second 10 wawugulela kubo, the third 10 mhlawumbe wawugulele. Kodwa iBhayibheli isitshela ukuthi singakanani isikhathi ehlelele la echibini. Usually misinterpret leyo part. Kuthiwa wayesegule 38 years. By the way, asikho ke lapho. Kuthiwa ke amongst those kwakunendoda yayigule u-38 years, noJesu ezihambela nje indlela zakhe wahlangana nalensizwa, wayibona ngenxa yokuthi wayeyazi. Hayi ukuthi mhlawumbe khona abasebempothozelile ukuthi umbona nje lo mbheki unenkinga nje. uJesu, he was there before the foundations of the universe. So wayeveli emazi pre-timely, wayemazi engakaxelwa ngaye, wayesevele semazi. Udlula nje ngale ndlela vele uJesu uyazi ukuthi khona umuntu olele kanje. Uyambuza uJesu uthi, nsizwa uyafuna yini ukusinda? Uthi umbhemu
Yebo Nkosi ngiyafisa ukusinda kodwa anginamuntu ozongifaka echibini uma ichibi lizanyazanyiswa bayagijima abanespeed esingcono kunami bangangena echibini bese ngisala kanjalo. Oh okay ayikho inkinga ngoba sengikhona ngizokusiza vele wena nje usukume uthathe uhlaka lwakho uhambe thiwa indoda ngeyasinda kanjalo. Bangcwele, we can never dispute or we can never disagree with a fact that abantu babesizakala eBethesda. iBethesda ichibi served the community. Lali userva umphakathi, lalu usizo emphakathini. Kodwa uma ubheka kahle ichibi laseBethesda lali nama shortcomings okungukuthi khona la lingafiki khona. Khona lo msebenzi elingawuphelelisi kahle. Uma sibheka inkinga yethu yokuqala kuthiwa iBethesda kwakwehla ingelosi ikhathi ngekhathi. That's our first problem. Ukusizakala eBethesda kwakuseasonal. Kwakuhamba nesikhathi. Wawungaguli nje udecide ukuthi ngiyahamba ngeBethesda namhlanje bese ufika khona uyasizakala. Kwakufanele ulinde isikhathi sokwehla kwengelosi of which kungenzakalani ngalesikhathi usalindile abanye babefa bengakasizakali. Our second problem siyabona ukuthi ukuzanyazanyiswa kwechibi iBethesda kwakudepende ekwehleli kwengelosi okungukuthi uma ingelosi isabambekile shuthi akukho ukuzanyazanyiswa kwechibi okusho ukuthi akekho usindayo galelo langa okusho ukuthi abanye babenjani babegcina befile noma bengasizakalanga bephindele emakhaya bengasizakalanga. All right, then our third problem ukuthi ichibi Bethesda it was a first come first serve basis. Wakusho ukuthi kwakusinda okugqume kuqala okuyi it's kind of weird uma uyibheka kahle ngoba kuthiwa abantu abagulayo lapha usathatha nje speed or uyithatha leyo energy yokuthi ugqume ufuna ukuba unumber 1 ungene echibini masinyane okusho ukuthi uma ke siyehlile ingelosi all right lazanyazanyiswa ichibi all right kodwa still kusazosizakala umuntu oyedwa lo ongene kuqala okusho ukuthi abanye babenze njani babefa noma baphindele emakhaya bengatholanga usizo. Right? Our last problem ngechibi Bethesda, as much as it was helpful, as much as it was convenient, kodwa linenkinga. All right, inkinga yethu ke yokugcina ukuthi ke siyamuzwa umbhemu uJesu ebuze ethi uyafuna yini ukusinda? Uthi yena hayi ngiyafuna ukusinda mfowethu kodwa manje inkinga yami ukuthi anginawo umuntu ozongisiza angiqukule angifake echibini. Okusho ukuthi echibini eBethesda you needed ama resources be it human resources or otherwise kodwa nje udinga nje into ezokusiza izinsiza zokuthi ungene khona ngoba uyabona mfowethu ukuthi nomphaso omkhuhlane awunayo energy nje yokusukuma uye kitchen usuka nje la ekamereni ye kitchen let alone sefanele ugijime of which uma uya lapha yana ufuna uhambe nosizo lwakho okusho ukuthi ichibi lalwenza umsebenzi but lalingawuqedeli or lalingenzi umsebenzi ophelele. uJesu ke uyama kulensizwa ethiwa isigula iminyaka ewu38 uthi uyafuna yini ukusinda? Mina ngangathi Jesu ngibuzo njani lo muntu egula yabo but uJesu bakumele ewubuzile lo mbuzo ngoba bangcwele uNkulunkulu uyasenzela umusa ukuthi isilizwe izwi lakhe. uNkulunkulu uyasenzela umusa ukuthi izwi lakhe lithole indawo ezinhlizweni zethu kodwa leyo kuvuma it's your responsibility. Leyo kuvuma yona kumele ifike iphume kuwe ngobani sihamba nabantu noma sihleli nabantu abangazazi ukuthi bayagula.
kuyinkinga ukusiza umuntu ongazazi ukuthi udinga usizo. Kuyinkinga ukusiza umuntu ongazazi ukuthi udinga ukwelashwa, udinga udokotela, wena bese uyamqinela udecide ukumsiza. Ngoba uzombona lethi sibuyisela eGibhithe. Yakhumbula abantwana baseGibhithe bekhishwa eGibhithe, babengasho abantwana abantwana bakwaIsrael ukuthi bafuna ukuphuma eGibhithe. Babejabula ukuhlala eGibhithe, babekuthanda ukuhlala eGibhithe. The only problem kwakuyisandla sikaFaro esasiphekwa. Ngoba uyabezwa bese bekhuluma endleleni bathi hayi thina sikhumbula eGibhithe, thina sikhumbula u-onions, thina sifuna ugarlic. Uyabona babaneme kwakumnandi eGibhithe. When Moses came ukuzobakhipha eGibhithe, bahamba ngoba babase spare of the moment, kodwa babejabulela ukuhlala eGibhithe. So inkinga kumuntu ongazazi ukuthi usesonweni. Wena uzofuna ukumkhipha esonweni kanti yena ujabule la ekhona, kumnandi la ehleli khona. Yayizwa indaba? Uthi ke umbhemu ngiyathanda ukusinda kodwa ke anginalo usizo oluzongifaka echibini. Uthi uJesu ayikho inkinga, sukuma ke thatha uhlaka lwakho uhambe. Thiwa ngempela umlisa wathatha uhlaka lwakhe wasukuma wahamba, kwaba ukusinda kwakhe. Bangcwele kuyo yonke le yanqwaba ebhalwe lapho uJohana ayibhale lapha eqaleni ukuthi kwakuleli inqwaba idinga ukusinda echibini laseBethesda. Munye umuntu owasinda ngezwi likaNkulunkulu. Bonke laba abanye babelinda ukungena echibini, kodwa munye umuntu owamkela izwi likaNkulunkulu maqede wasinda wahamba yaphela inhlupheko yakhe. Kunomahluko kumuntu ogijima ngevesi kunomuntu ohamba ngezwi likaNkulunkulu, ngoba ivesi kumele libheke isimo kuqala before ushuthe. Ivesi kumele ubheke umuntu kuqala before ulikhalakathe. Ivesi kumele libheke isikhathi kuqala, lisizonali. Kumele ubheke ukuthi kwenzakalani la ekhaya bese uyacabanga ukuthi yiliphi ivesi engizolifaka la. Kodwa izwi likaNkulunkulu lingena yonke indawo, whether umncane noma umkhulu, whether umuhle noma umubi, noma rich noma upoor, noma isimo sivuma noma singavumi, kodwa izwi likaNkulunkulu liyahlaba lehlukanisa. La inkinga sethi la inkinga eyashaya abaFarisi. Yabona uma kukhulunywa ngomFarisi usungazenzela iphansi, usitshela ukuthi abantu abangakholwa babekholwa laba bantu, babekholwa laba bantu. AbaFarisi babekholwa. They have dedicated their entire lives befunda the Old Testament, studying the scrolls. They have dedicated decades and decades and decades studying the scrolls, the Old Testament. Bandwele indaba kaJesu yakhulunywa kuGenesis. Yeah. Bezanayo until the last prophets. But the very same people ababefunda ngoJesu, ababenikela impilo zabo ekufundeni, bepheka besikhulula, bephenya bembula, befunda ngoJesu. But the very same people nailed him on the cross. Babephetha ama-scrolls ngale sesinye isandla bemphayeke emthini. Ekhona amavesi. Yeah. Ekhona amavesi. Yeah. Yabashaya abaFarisi leyo nto. Uyingozi umuntu owazi amavesi kodwa angalazizwi kaNkulunkulu. Uyingozi
ngoba amavesi ufanawo uphupha nawo uzoshana wesihogweni amavesi akho lawo uzokuphetha ama scrolls gala ubuyongena esihogweni. Yeah. Bafarisi, they had faith. Babena ukukholwa. It's just that it was the wrong kind of faith. Babena ukukholwa kodwa bakukholwa okungesiko. Their faith was misplaced. Ukukholwa kwabo kwakuhlele endaweni errong. Siyagijima lapha kuLuke chapter 17 1 to 6. Simfica uJesu ehleli nabafundi bakhe uyabatshela ukuthi lalelani yabona ke njengoba senikholwa senisindisiwe ningazitsheli ukuthi izinto zizohamba kahle, ningazitsheli ukuthi senizodla ilent or senizodla ukudla okunama salad every day. It doesn't work that way. You see uJesu bafethu akakuthengiseli scam. He tells it as it is. Ukutshela nje into injengoba injalo uyayithatha noma uyithathi okwakho lokho. Kodwa yena into ibekile. Uthi yabathi lalelani nisazolingwa. Basazonilinga, nisazoba nezihlupheko, nisazoba nezilingo, kusazoba khona yonke inhlobo yama trials empilweni zenu. Yazini nje ukuthi lento yenu it's not a walk in the park. Anithathanga i-vacation la. Ukholwa lokhu akufiki namasweet. Uyabathi ngoba webazalwane kunezimo okubhekane nazo ubona ukuthi hey ayiyashuba ke la. So ngenxa yokuthi abafundi bakaJesu baba abantu abafana nami nawe uma behlabekile babephuma igazi njengami nawe bezwe ubuhlungu njengami nawe. They were not made of iron. Babengenziwe ngensimbi, babenemizwa, beswela, bekhala nje. Abantu nje abaphela bephila emphakathini bayakwazi ukushuba kwesimo. Uma kuthiwa kuzoshuba bayazi ukuthi cha ukuthini. Uma kuthiwa kusazoshuba. Yeah. All right. Jesu lalelani. Uma sekunishubela qinisele bekezele. Uma kunesimo kumele nixole noma ngathiwa ikangaki ningabazi uxolile ngaxola la izolo xale nje ngaba encourage abangani bakhe ngaba encourage siwaye ngenxa yokuthi bayabona ukuthi hayi engathi ibhemile thiwa basondela kuyena bathi Jesu noma Nkosi yandisa ukukholwa kwethu. Ngoba kunesimo la uyobona khona ukuthi uyabona lokukholwa engigijima ngakho kuncane kakhulu. Ukuhlangabezana nje ne-temptation bantu abasha uvele nje uDM i-crush yakho ubona awu Jesu avele nje athi hi babe le ntambu nje yesu 4 ziyokuhlalisa izinto ubona wena lokukholwa ngihamba ngabo lokukholwa ngihamba bamba Jesu hi babe ongenalutho sangaliphe. Anyways basondela kuyena bathi hawu Nkosi yandisa ukukholwa kwethu. Uthi Jesu ngaloko ukukholwa nje okuncane okuncane bangcwele. We do not need more faith. Asidingi ukukholwa okuningi, sidinga ukukholwa okuyikona. Yeah. We need the right kind of faith. What is the right kind of faith? Yikuphi ukukholwa okuyikona kona? Kholwa ukuthi uJesu uNkulunkulu, the Messiah. Yeah. Ungumsindisi. Ngoba ubona kunjena nje. Yonke le mess ela eminyango, yonke le fuss ela eminyango, they refuse. Abafuni ukwamukela ukuthi uJesu unguNkulunkulu. Abafuni ukumamukela njengoNkulunkulu, bancamuka oqhuba amakhaza phansi kwezihlahla. Hey. Okunoma bavume ukuthi uJesu unguNkulunkulu. Bancamuka okhandwa abawoNkulunkulu.
okunoma bavume ukuthi uJesu unguNkulunkulu. Bayazifuna izinkwa zakhe, bayabafuna ufishi wakhe, bayambiza mabefelwe, bayambiza mabegulelwa, kodwa abafuni ukuvuma ukuthi uJesu unguNkulunkulu. uJesu unguNkulunkulu. Yeah. uJesu unguNkulunkulu, but they refuse to accept him as God. Angaba inoma yini, angaba inoma yini, angaba inoma yini nje, nayi security ekhaya, angaba nayi nje kade igebeku, kodwa hayi ukuthanda uNkulunkulu. Right? Lapha kuLuke same chapter 12 ya 19 thiwa kunamadoda ayo10 ephethwe uxhoko, athi uma ehlangana noJesu lamadoda athi membona ngoba babemazi sebelizwile londumo lwakhe ukuthi cha ukhokhovu lwenyanga luyakuvusa ngisho usufile. Ngoba abangcwele amaJuda ungacabanga ukuthi babengakholelwa kuyena, babekholwa ukuthi uyasiza, babekholwa ukuthi uyabavusa sebefile, babekholwa ukuthi uyakhipha nje noma kuthiwa usikiphi inkinga yesifo, babekholwa lokho. Thiwa amadoda athi bebembona bathi hawu mfethu usisize, shuthi wakabona nabo inkinga yakho uthoko, wathi hayi inkinga hambani niyoyiveza ethempelini. Ngempela basuka abalindanga ukuthi baze basinde phambi kwaJesu. Yabo, ngiyathanda ukukholwa kwabo ngoba wathi methi suka njengamanje niyethempelini, abahlambulukanga ngaleso sikhathi, basuka benoxhoko lwabo bahamba on their way ebethempelini, thiwa bahlambuluka. Yeah. Bahlambuluka endleleni uJesu engasekho, okusho ukuthi impela babekholelwa ukuthi le nkinga abanayo uma sebehlangane noJesu uzobasiza. Yeah. Trying to realize, as soon as they realized ukuthi sebehlambulukile, thiwa munye owaphenduka, laba abanye abawu9 baqhubeka nezimpilo zabo ngoba ayikho vele into ababeyifuna, babefuna ukuphulukiswa okhokweni labo. Other than that, they had nothing to do with Jesus, and they wanted nothing to do with Jesus. You see, ngendlela abekholwa ngayo ukuthi uJesu angabasiza, babefuna nje ukuthi basusura amaphosa babe kuJesu abinkosi yabo, yabo. Yeah. That is how they believed in him. So uma sebesindile sebe right, ayikho into abayifunayo, kodwa oyedwa waphenduka wabuyela kuJesu, thiwa wawa ngobuso wamkhonza. Munye umuntu owenzelwa umusa kwafika kuyena ukuthi lo muntu akazile ukuzosusa iHIV emzimbeni wami, ukuthi lo muntu akazile ukuzosusa icancer emzimbeni wabazali bami, ukuthi lo muntu akazile uzonginika umshado, ukuthi lo muntu akazile uzongisiza ngiqedele i-degree yami, ukuthi lo muntu akazile ukuzongisiza ngiqedele umatric wami, lo muntu akazile ukuzongisiza ukuthi enze uba wengane ongiphikile angivume ukuze ngibuye isithunzi emphakathini nasemndenini. Lo muntu akazile ukuzoqeda usizi lwami noma uzongikhipha ehluphekweni yami, kodwa uNkulunkulu ufundinga ukukhonzwa. Yeah. Incwadi Philippians chapter 3 verse 1 to 8. Thiwa kunama troublemakers lapha. Hey. You know, ebandleni siyakhonza kodwa nje kuyevuke khona la ama troublemakers, abantu abafuna nje engathi bangalobe bebizela ama meeting bekhuzana nabo nje, badinga nje ukuthi sisikhonza babuye bazodisturb the peace that is in the house of the Lord. Thiwa nasebandleni laseFilipi kwabanjalo, kwabakhona nje amaJuda
abasuka bangenisa isifundiso ebandleni. Bangenisa isifundiso sokuthi yabonayo manje njengoba nithi nisindisiwe. Angithi siyazi ibandla lamaFilipi laseFilipi was made up of both Jews and Gentiles, amaJuda nabezizwe. So laba ke isixuku lesamaJuda siqinela laba bazizwe. Niyabona nini bezizwe njengoba nisindisiwe. uNkulunkulu ayingeni lento yenu. Ukuze ngempela indaba yakho nensindiso izwakala. Kumele uqale uconvert ube umJuda bese uyasicircumcisewa, then uNkulunkulu uzoyi-entertain indaba yakho nensindiso. Other than that, singeni lento yenu. Bafaka leso sifundiso ke ebandleni. Hayi baqala ke la. Hayibo uphona kashongo njalo. Bathi yelalelani. Thina singamaJuda. Siyawazi umthetho. Thina sifundile lento. Into esiyaziyo leso. Sikhuluma ngento esiyaziyo. Asikhulumi nje ngento. Sikhuluma into esiyaziyo. Lento esiyaziyo ithi nina hayikho lento yenu. Convertani. Nibe ngamaJuda. Nisecircumcise nisonke. Then indaba yenu soyikhuluma. Hayi babona nje baphelika baqala baphelela uPaul incwadi. Lento ayisho mfethu ithini manje? UPaul ubuyisa incwadi back. Yes. This is his response. Impendulo yakhe le ayibhalayo chapter 3 1-8. Uthi like uyabaphendula lama trouble makers obhova. Babiza kanjalo. Obhova lapha. Usilalelani. Nina niqinela labantu abantwana bakaNkulunkulu. Okay, ake sihambe ngendlela yenu. Asike sithi ngempela ukwazi kwenu lezi ixoxwane eninazo o lama merits eninazo ngonawo noma lokukhola enikushubayelayo ukuthi uNkulunkulu akaboni kahle uma ungenalutho. Uthi ake sihambe ngayo. Uthi lalelani. Mina Paul uma nje sihamba ngaleli ivangeli lenu. Mina Paul ngingcono kabi kunani. Ngoba yisebangcwele nala ebandleni. Yabo nje asihleli kanje. Nala ebandleni kuyadinga ukuthi abantu babe called into order. Umuntu nje ahlale kwilane yakhe. Yes. Ungafuni ukwenza ngoba ubona athi ngconywana. Cha, stay in your lane. So Paul does that. Calls these guys into order. Lalelani. Baphinisela kulayini wabo. Lalelani, mina Paul ngingcono kabi kunani. Uma nje sihamba ngento yenu, mina nihamba nithini nisukusaka kunjani ukusaka kephi kaJuda kaIsrael kunjani uthi Paul mina Paul ngasoka ngino 8 days endlini yabaBenjamini esizweni sakwaIsrayeli. Uthi mina Paul ngingumHebheru wamaHebheru. Uthi mina Paul ngingumFarisi. Paul uma ubheka kahle ama-academic records akhe wayefundile. Uma abanje bakhuluma ngomFarisi, ungabe nje khapha umuntu nje omncane, umuntu yabona uma kuthiwa umFarisi, you must think academic. Uma kuthiwa umFarisi, you must think PhD, Masters of Doctorate. Uma khuluma kuthiwa umFarisi, ungacabangi ukuthi into encane. UPaul mina ngumFarisi. Ukufunda kwakhe kwakumenza abe right ebulala abantu. Imfundo yakhe amajazi akhe kwayesimezingeni ibandla thiwe hayi Paul wenza kahle ebulala abantu. So uPaul uma sihamba kanjalo lalelani ningalindi nje niqinela abantu ngoba imfundo ayisho lutho. Mina Paul, I was an exemplary Hebrew. Wonke umzali owayekhulisa ingane yakhe wayethi khula mfana wami ufane noSawulu. Wonke umuntu wayethi bukelani kuSawulu. Mina Paul. Uthi konke lokho okwangenza ngibe ngcono emphakathini. Konke lokho
okungenza ngihlonipheke emphakathini konke lokho kwaphenduka izibi mhlazane ngihlangane noKristu Jesu angasho ukuthi kwabakuncane kwaphenduka izibi rubbish garbage into efuna ukolahla wonke lawo ma degree kwaphenduka izibi mhlazane uPawulu ehlangane noKristu Jesu aliwalazi icebo lakhe lika Jesu ngempilo yakhe uJesu kholwa ukuthi uJesu uNkulunkulu wonke la amajazi ayena uPawulu uthi aba useless it became useless in the eyes of emahlweni akhe ngoba uJesu wayephelele he was the completeness of it all konke ayezitshela ukuthi ungcono ngabo ngoba ibalekile humility ukuzithoba hayi enkonzweni kuphela uzithobe in general kubalulekile ukuzithoba emphakathini esikoleni emsebenzini kubalulekile ukuzithoba ngoba uzothi usasiqinela nje ngalo BSc yakho kuvele kuqhamuka umuntu one PhD bese uyaphoxeka uzothi usasiqinela nje bese ngena umuntu ongcono kuna ngoba bangcono abantu la ngaphandle bafundile abantu la ngaphandle the fact that they don't plaster their lives on Facebook it doesn't mean abanako bangcono abantu ngaso sonke isikhathi hlala nje uphansi enjoy uNkulunkulu esesibusisile noma esebusisile enjoy that success in humility we enjoy nje lokho in peace ngoba umulo kusiphaphela usiqinela thina singenako ayikho into esizoyenza sothandazela nje ukuthi downfall awu phela siqinela asalale ebusuku wena you annoy us you annoy us ngempela cause come on awukwazi ama circumstances ethu awusazi ukuthi asifikelelanga thina lapho ungani manje you annoy us uyasithunuka uyasithunuka abanye abantwana abanye bethu abashona abazali kwakona lokho sikona sikuphantile manje wena ngama degree yakho uyas-annoy so thandazana ukuthi iwa fail ngempela so you need to ingakuthi uNkulunkulu bekubusisile enjoy that in peace in humility ungaloku uhambe usiqina ngakho so you must enjoy enjoy it in peace enjoy it in peace ukuze uthi kuthi uma ngingasalunganga in the future asizukubona khona abantu abastuck kuma abusive relationship ngoba sebenqena ukwamukela reality sekunzima ukuphuma ngoba basuke sebevele baphakama uthi uyabheka babephe kwento zabantu hayi yashumayela lengane bame phezu kwezinto zabantu manje akusehleki abhaqo umuntu sekunzima nje ngobani usesuke wandiza le phezulu a step is so way enjoy the success siyabongela ukuthi uNkulunkulu uphumelelile siyabongela but enjoy that peace ihumility ngempela hayi lo yokuzenzisa hayi lo phela bafethu neshuphelo lamenza umuntu athole hawu ubutuvela uma ekhuluma nawe nje uhlikihla izandla abheke phansi hawu Nkosi uhambule
Ngoba akasebenzi. Yeah. Uhamba nje ngoba akasebenzi. Mnika umsebenzi uzombona ukuthi uxabona kaphela. Uyathithiza. Unomehluko phakathi kokuthoba nokuthithiza. Yeah. Ihlupheko iyamenza umuntu abehambule. So bafethu humility, it is very significant. It is vital. Yeah. For umuntu nje ayikholwa phela umuntu nje. Lapha ngenhla. Luke 17 verse 1 kuya ku 6. Uthi u5 wakhona. Ngaloku ukukholwa. Lokukholwa. Lokhu kanti ngokukholwa okuningi. Lokhu nje bokuthi uJesu uNkulunkulu noma ngakuncane kangakanani. Yey. You do not need more faith. You need the right kind of faith. Awudingi ukukholwa okuyikho. Awudingi ukukholwa okuningi. Udinga nje ukukholwa okuyikona kona. Uthi noma ngakuncane njengenhlamvu yesinapi. So kakuncane kangakanani. Kholwa ukuthi uJesu uNkulunkulu. Yeah. Iyeke manje le ndaba yakho yokuhamba ungena amatshele. Kubekwa izandla yibo bonke abantu ongabazi ukuthi baguqa ama-altar. Iyeke manje leyo nto. Uzubhuquze phansi. Iyeke manje leyo nto. It's nonsense. It's nonsense. Believe. Jesus is God. Hallelujah. Jesus is God. Amen. Uthi ngaloko ukukholwa niyokwenza noma yini. Yeah. Ukhona isihlahla esinezimpande ezinamandla. Uthi ngasitshela lesihlahla nithi asuke la siyotshana ngolwandle. Yes. With that kind of faith you will become dangerous as an arrow in a warrior's hand. Yeah. Ngaloko ukukholwa nizoba ingozi njengomcibilisholo esandleni seqhawe. Yes. Qhawe bekela bambisi umcibilisholo okwazi ukuthi he will strike and he will not miss. With this right kind of faith you will open every door. Yeah. With this right kind of faith you will succeed in everything. You will accomplish everything. Yeah. You will become as dangerous as an arrow in a warrior's hand. Strike, Bantabasha. It's time for us to strike and create a generation. A generation that will leave a seed. Nalaba bangakaboni ukuthi uJesu uNkulunkulu. It is time for us to strike. Nalaba bangakafuni ukumamukela ukuthi uNkulunkulu. It is time for us to strike. Even if bengavumanga. Yeah. Noma bengasavumanga. Noma bengasabonanga. Kodwa kosala kwazeka. Yeah. Kosala kwazeka. Kholwa ukuthi uJesu uNkulunkulu. Hallelujah. Cela simphendela salwane. Bengisacela abazalwane singakaqhubeki. Bengisacela uthisha ka Sunday school aqoqele Sunday school nje. Usho ingoma eyodwa.